babingeleleke ababukeli kuphinda kuphila ufinyelela khona ivideo ungabona kude wakho la wajabula uJulo oningelela ngempela ke uyena umfana wale emntubatuba ngoba kayixoshwa ngoba zinye iphurishpheshu yala zokhona isigodi ngaphansi kwentaba umaxhotshana abaningi bamazi uswito obhaliwe isamba semali sinedalo lenze zami kweshimini zami soleshimini zithu nesandla ilanga liphuma eThekwini maqedela khanyisela wonke umuntu watuba nawe umuntu omusha ubungayisithi siwamuhla kaningi. Siyabonga kakhulu ke ababukeli isupport abayikhombisa kuthina ngibona ngazuthi sesiyofika ku 1000k so lo nto leyo isho likhulu kuthina bengingayitshela ukuthi singagcina sifika la esesikhona khona namhlanje since kwaya bayinto nje engayiqala nami ngengekho serious but ngenxa isupport yenu siyanithembisa ukuthi sizoqhubeka simlethele lawo ma artist noma lawo ma actors wonke into kaqedisa isizungu soqhubeka simlethele yona as long nisaqhubeka nje nikhombisa le support enibona esiyibona nikhombisa kuthina nathi siyathembisa ukuthi sizokwenza lokho enikufunayo okwakho nje ukuthi makukhona iartist noma ngabe ubani ofisa ukuthi sikulandele yena eze la kwaJabula uJule ofuna ukwazi ngaye something ungakhomenta siyawafunda kama comment akho okunye futhi makuthi khona okubonayo mhlawumbe ongakuthandi ofisa ukuthi sikulungise comment ama comment akho sizokwazi ukuthi siwafunde sikulungise lokho ofisa ukuthi kulungiseke akantiko okunye siyabonga kakhulu ngisabonga nje ngoba kukhule isupport enikhombisa kuthina nawe wena ongaka subscribe siyacela ukuthi ofa usubscribe before uqhubeka ubukele video le siyabonga kakhulu angazi ngabonga ngithini kanti ke okunye njengoba ngisho ukuthi soqhubeka sinilethele onke ama artists noma wonke ama actors noma abalaphi bendabuko enisafisa ukuthi sibalande soqhubeka sikwazi ukuthi sibalande okunye ke esithanda ukuthi sikuveze la kubabukeli usuyakwazi ukuthi uma ukuthi unomcimbi uneparty unomshado noma bekuthiwa imikho umcimbi onawo uyakwazi ukuthi usimeme sifike emcimbini wakho inombolo okhona ukuthi usibize kuzo noma usinvite kuzona zizovela khona la escreen so uma ukuthi ufuna sizonandisa emcimbini noma sizojabula nawe la noma bekuthiwa umshado noma bekuthiwa iparty njengoba nje sekungenisa siyakhona ukuthi sifike yabona nje kade last week kade sibiziwe khona la kwaMashu kwakhe siyojabula khona kodwa ke bekusenkonzweni nasenkonzweni siyafika phela sinabantwana bakaNkulunkulu sonke namhlanje ke sithema siphuma sihamba sayolanda ingqwele endala abantu abaningi bayazi khona lapha uzalo bathi ubongani ngiyazi ke mina ngimaze noma ngiqala ukumazi before ezeqhame kakhulu lapha kuzalo besivele sazana nayo ke lencebo kodwa ngokwasenkonzweni because nami ngumntwana kaNkulunkulu so ke namhlanje silandile sikhona la kwaJabula uJule wethu sikubingelele kwaJabula uJule yebo ngiyabingelela phinde ngibingelele nababukeli futhi siyabonga mfethu ukuthi sithema sikumema kwaJabula uJule wangasibukela phansi wasumela phezulu weza wazosivakashela khona la kwaJabula uJule ngiyazi ukuthi baningi noma kuningi obungakwenza usuku namhlanje kodwa uye wakhetha ukuyeka yonke into bekufanele uyenze weza wazohlala nathi la kwaJabula ngizocela bethu ayikabi ngizocela ukuthi kwazisa umbukeli ngasemakhaya ngoba kunomuntu njengamanje obukelayo mhlamba kalibuka uzalo mhlambe akakwazi omunye nje manje obuka njengamanje TV uyakwazi kodwa ngizocela ukuthi usalisumazisa nje ukuthi namhlanje sihleli nobaba. Oh yeah, okay. Ayangibonga ithuba oqala ukuthi ngibe kulolu hlelo kwaJabula uJule mfowethu Mozi. Yeah. Usechazile khona ukuthi ngubongani igama nje lami original name sthabiso Kunene khona le eMandeni. So ngila eThekwini ke ngokumsebenzi nayo acting lena phela ngonjalo. So bekade ngikuzalo
i-background actor for isikhathi eside njengoba esho ngokuthi sazana kude impela until ngaze ngaba ne-character ngathola i-character kaBongani le ebengiyidlala nje since 2021 kuze kube 2023. Mfowethu sisabonga nje ukuthi usivakashele la kodwa ngithanda ukuthi ngoba abantu abaningi baqhamuka sebebona lapha kuzalo ebhizi edila nawo unkunzi nosibonelo zonke insizwe bedila nawe lapha but ngifisa ukuthi ukucacisela umbukeli ngasekhaya ukuthi ubongani noma usithabiso ubani ukhulelephi impilo ibinjani uze uthathe wonke umbukeli umthatha umbeke ukuthi njobe kubona lapha noma njoba bebejwayele ukubona lapha kuzalo nasemcimbini eminingi le esijwayele ngoba ngiyakhumbula ukuthi mina ukubona invite emcimbini emkhulu kuma poster nakubona ukuze before ufike lapha uqalephi. Oh hayi engakusho nje ukuthi i-acting umkhakha onzima kakhulu okuhanjwayo kona ongavele nje ukuthi fu kube sekusuyi-actor yonke into ivele izenzakala. Yes. Nokho-ke kuke waba nzima kumina kangangokuba lento ye-acting ngayithanda ngisasesikoleni ngebhadi-ke yayikhona idrama esikoleni kodwa babengakholelwa kumina ukuthi khona something engingayenza yabo. So ngawumuntu-ke yabona-ke okhona kwi-art kodwa manje idrama ngangaba nethuba lokuthi ngiwangenela amadrama enziwayo even nawasendaweni uthola ukuthi abayiboni kahle lento yami yedrama yabo. Wena nje ukholelwa kule nto yakho but abantu umuntu oseceleni akayiboni ubona njengomuntu ongathi awuphilile kahle. Ngikhumbula nje yeah kodwa nje ngokwe-TV uma singaphinde sihlehlise back kwakusho ukuthi kahle ngizoba i-actor mase ngimdala. Uyazi ukuthi ngake ngabulala i-TV yasekhaya ngifuna ukwazi ukuthi bakuphi la abantu abangaphakathi. So lawa izigubhu-ke akudala so yafaka i-TV kanjalo ngangababona nabantu abakuyona ngaphakathi. So lokho kwakuyizinkomba zakuthi hayi ngelinye ilanga la ufuna ukungena kule ngizoba ini. So ngibe umuntu ohamba ama-audition e-music ngoba ngiphinde ngibe ku-music mfowethu. So ngahamba ama-audition e-music ngabuye ngenza i-album ye-music e-gospel ngagcina ngihole kwagcina kukhona indawo la okuphoqa ukuthi kufanele uthi ucula ngala uphinde ube umuntu okwazi uku-actor futhi ngala yabo. Ngathi-ke yabona-ke manje iyahlangana-ke lento ngoba vele umkhakha ngangudinga before lo kusukela usesesikoleni sukela yes. So ama-audition ngawahamba ngawafeyila ngalokho engizama kodwa ukufeyila kwami yazi nento engayifunda ukuthi ziningi izinto engangingazazi kodwa ngokulokho engihamba ama-audition ngagcina ngazi izinto ey'ningi ugcine wazi into ey'ningi ngoba phela ezinye zezinto siyifunda ngendlela yes awuqhamuka usuwazi yonke ya ithuba lami lokuqala lokuba seskrinini ngaba kuzalo as i-background ngingakanje kwezinye iy'ndawo. ngakhumbula ukuthi before uvele lapha umbikise kodwa mase ngisho ngesikhona ubuwethu yes but abantu abaningi ngaleso sikhathi bebengakakwazi kodwa ngiyakhumbula ukuthi mina akanoba phela kwenza ukuthi ngoba nakho mina besisazana vele. So ngaso sonke isikhathi ngiyakhumbula uma ngibukuzalo ngithi nangu sthabiso nangu umfoka Kunene la evela. So ke masingahlehla mfowethu ngoba baningi abantu abangasemakhaya njengamanje ababukelayo abathi hey ngiyafisa ukuba ukungena kuzalo ngiyafisa uku-actor kuzalo noma athi umuntu akafisa uku-actor uyafisa nje ngelinye ilanga naye ukuthi abe kumabona kude. So but la engikhona before sifike lapho ngifuna ukuzwa la ukuthi uzalo luze likufune likuthole noma uzuzalo lokuthatha ungakaveleli ngalesi sikhathi usuvelela ngiyakhumbula ukuthi bese lingasapheli uzalo ungavelanga ngaso sonke isikhathi but ngalesi sikhathi uzalo ngokuqala likuthole kanjani? Njengoba ngisho nje ngithi ama-audition
ngase ngihleze nje ngiwash makuthiwa nje khona ama-audition akhona ngangwahamba kwaqondana ukuthi-ke ngezwe kuthiwa kune show ezala eThekwini engasize nje noma yinini ngathi ngihamba ama-audition ayise-Playhouse ngingazi nanokuthi awani kodwa ngangazi ukuthi nje awe-acting kanti awozalo so ngangaqashwa-ke lapho ngaleso sikhathi lawo ma-audition kodwa ngaqala ngaba nokulandelela ukuthi okay ama-actors iyona ilentozana yozalo le then ngashona khona ngifuna nje ukuqamba ngaya khona ama-ofisini ngabuza ukuthi okay njengoba ngiwafelile ama-audition layo mhlawumbe angaphinda vele ninamanye ngikwazi ukuthi elinye ithuba into ekanjalo then base bethi into ezoba lula ake ngijoin i-agent ngibe kwi-background ngenxa yokuthi ama-audition awafelanga ngenxa ukuthi mhlawumbe akwazanga ukuthi awunayo le look efunekalayo or something yabo ziningi kunezinto ongakazazi okusafana uqala uzazi mhlawumbe mangakubalela ukubili okuthatha yabo ukhiphe nje mfethu konke ngoba kunomuntu obukelayo naye othi uyalidinga ulwazi usola ulwazi unomuntu osemakhaya njengamanje le ngakithi mhlawumbe komqobo nawe uyalifuna ulwazi yabo nje izinto ezidingakala kakhulukazi uyizona abangakwazanga ukuthi bayithole kumina ngalesi sikhathi lesiyana yabo nje into yokuqala i-facial expression i-communication nalo osu-actor naye ukudeliver ama-lines akho kwi-script ukuthi uwadeliver kanjani iyona into ebaluleke kakhulu-ke leyo abakubona ngayo ukuthi cha ungakwazi ukuthi yabo yes nanokuthi-ke phela ikhamera ube umuntu ongayisabi ngoba yeyi ungayazi yonke loo nto le kodwa mawusaba ikhamera ayikho into ongayenza ukhohlwa ayikhona-ke lokho kufunda mhlawumbe 2 weeks lokhu kufunda ukukhohlwa so ngaloo ndlela-ke ngaba ngaphansi kwe-agent engaphansi kwaluzalo bangicathulisa bangibeka kwi-background yaluzalo ngalokho engiya nje into engibuka ukuthi okay makuthiwa action masuthi kuthiwa kanjani yabo ngathembeka nami ukona konke nje mhlawumbe kuthiwa fika ngo-5 ngifike ngo-5 makuthiwa yabo until baze banginotice ukuthi no lo muntu lo masithi ngiyakhumbula uphazamisa ngiyakhumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi beke eceleni ukwazi bathi ngiyakhumbula ukuthi benginaso isikhathi esiningi ukudibana nawe uthi ubheke khona uyosebenza njalo uthola ukuthi engikhumbulayo uthola ukuthi uthi ufanele uyongena u7 noma u8 but mina bengidibana nawe kusasela i-hour yes okay ngiyaqhubeka mfethu uchaze iyona nto-ke leyo-ke ebengifisa ukuthi-ke nombukeli lapha akhona nothanda uku-actor ukuthi isikhathi siyakubeka ey'ntweni uma uzoba umuntu ozogcina isikhathi ube early nje utholakale noma yisiphi isikhathi ofunakala ngaso so kanti-ke kuzoba namanye futhi ama-audition azokhetha abantu vele asebeke baba khona kuzalo just for ukunikezwa ama-character lawa amancane nje lawo njengokuba o-waiter nje kanjena yabo so kwase kuthathwa-ke kuthina abantu abasibona ukuthi cha bengasethemba ngoba khona nabanye phela yabo abakanjalo abantu like ama-internal wathathwa abantu aba-internal abantu asebenaziyo vele la yes not ukuthi mhlawumbe kwenziwa itiye entontondo cha so sase si-auditionwa-ke then kwase kubonakala ukuthi okay ungabe uwait because ubonakele ukuthi uthembeka kwakho siyakwazi ukuthi sikuthole ngaso sonke isikhathi esidinga ngaso then ngabe uwaiter-ke ngalokho-ke kancane thothi kunama-lines lokhu kuthiwa nje kancane ukutestwa nje makhona ama-lines mhlawumbe umbukeli mhlawumbe mengakhumbula nje uthola ukuthi mhlawumbe ngizoba nama-lines kanye kuthuleke mhlawumbe 2 months kuphinde ngibe nama-lines nale kwakusuke kusayi-training-ke until-ke ama-writers wozalo ebona ukuthi no sesiside isikhathi sinayo le mfolo and o-waiter ngaso sonke isikhathi makuthiwa o-waiter balokhu beshintshana abanye babengayiboni le nto ukuthi hayi ngeke sesidonsa isikhathi eside be-give up asiyiboni inqubekela phambili yabo lo nto leyo so balokhu bemakile ukuthi hayi le ndoda le iselokhu ikhona awugive up usho ukuthi uyayithanda le nto baze babone cha uyayithanda le nto le then
base-ke behlela-ke ama-writers ukuthi no asisiniki character because siye simbone mase ingabe simnikeza ama-lines ukuthi uwenza impela nje then ngayithola i-character kabongani kwamnandi-ke impela-ke ngayidlala ngale ndlela engayidlala ngayo nga-excela ngale ndlela nga-excela ngayo ya yilokho nje ngazi shuthi ngamanye amazwi ungathi lento leyo excela la okhona mangithi ngiyilandela inkulumo yakho noma ngiyilalela inkulumo yakho kubalekile uexcela la ukhona kuwenza ukuthi nala ufuna ukuya khona kube easy ukuthi ufike la uya khona kodwa uma unga excel la ukhona kwenza ukuthi nala ufuna ukuya khona kube nzima yabo nje ukufazela inkulumo yakho yabo uma ungenzanga kahle ubona ngoba ungawathola amanye amathuba even imicimbi uthola ukuthi uqashwa zonke lezo zinto lezo kodwa okukhomba khona ukuthi into yami iyaphila namanje abantu ngisahlangana nabo kusenalokho nje ukuthi hayibo hey nale ndoda le ukuthi nale ndoda le ukuthi yabo nangu bongani wena usaba unkunzi kuze kube imanje yabo nanemicimbi ngisabizo impela kakhulu kuyona imicimbi khona nama adverts impela engeke ngabonakala kuona oVodacom ngiphinde futhi ngibe umuntu osebenzela umphakathi nje kakhulu kuzona lezi zokulingisa ngine foundation noma ngine organization singasho njalo ethinta nje wona amakhono omphakathi kodwa ke mhlawumbe sobe sikhulume ngelinye ilanga abethi sizogeqa nje amagula akukho engifuna ukuthi kube khona okusalayo uyabo ngoba the time ukhuluma ngicabanga ukuthi ukukhuthazeka nomuntu osibukelayo njengamanje usemakhaya vele siyafuna ukwazi ukuthi since singasakuboni lapha kuzalo yini abhizi ngayo nje babeke isithombeni ababukela isemakhaya mhlawumbe ngingathi nginomsebenzi wokusiza umphakathi ukucathulisa kwezoku-actor ngenxa yokuthi baningi abantu abathi mengihlangana nabo emgwaqeni bethi awusifake kuzalo noma awusifake kuphi yabo so ngase ngidecide ukuthi no ake ngizame ukuthi ngivule nje i-production ezoqeqesha abantu ukuze bazi ukuthi yini elindelekile kubona ukuze makwenzeka bethola ithuba lokuthi babe kulelo zalo abalifunayo noma babe kulowo mdlalo lo abawufunayo befike be-excel so nginalolo hlelo-ke lolo engilwenza njengamanje ngisebenzisana nekhansela la khona endaweni kanjalo no-Durban Film Office zimaningi nje abantu abaxhasile so maduzane nje ngizokhipha i-date nje ku-October uhlelo okulona oluzobibiza wonke abantu akhathaleki noma ngabe wasemlazi noma ngabe waka masho noma ile umtobatuba noma ikuphi yes oluzohlanganisa nje abantu abangama-artist nje noma ngabe uyi-actor noma ngabe unhlobo ni-artist lapho sinikezelana khona ulwazi nje step sokuqala noma bethiwa umaskanda umbhaqa yes akukhethile ngizobe ngibize ama-department ngokuhlukahlukana wena kube kuwena ukuthi ufuna muphi umnyaka iwona umsebenzi lo kuwona engibhizi ngawo lo oseyisiqalo then-ke bese ukuthi-ke ngonyaka ozayo-ke from January to December nginama-plans okushutha-ke lapho-ke amafilimu amaningana because nababhali sibabalile khona lapho iwona msebenzi engibhizi ngawo lo ukuthi ke sicathulisane because baningi impela i-industry ibaswela abantu kuphela ukuthi abazi ukuthi fanele bethathe miphi umnyango kanjalo ilo engibhizi ngakho njengamanje so abantu obadingayo noma labo othwe bacathulisa abantu mhlawumbe kunabantu osemakhaya mhlawumbe kwamhlaba yalingana noma okanye osegoli ukhethile indawo futhi umbuzo wesibili usekuthenini ufuna abantu abadala abancane ufuna abantu abangakanani abakuphi noma awukhethile ukho konke iminyaka nokuthi awukhethile ngokweminyaka ngingasho ukuthi angikhethile okwamanje ngenxa yokuthi sisanikezela ulwazi asikayiqali project
So akukhethelekile ukuthi usafunda primary noma usuqedile esikoleni noma usuko 60 bani, akukhethelekile lokho noma ubani. Kodwa mase siqala iproject yokushutha sekuyaphoqa lapho ukuthi kuba abantu abangasebenzi, kuba abantu abathe ukukhula kancane so that bezokwazi ukuthi batholakala ngesikhathi abadingakala ngaso. Okay mfowethu, abantu ke nisazoya ekutheni ukuthi ukhiphe inamba nanekutheni ukuthi utholakala kanjani on social media, but umbuzo wami ke uma singahlehla nje kancane, ungathi wena the time kuyini isifiso sami? Isifiso sami kwakuwukuthi ngifuna ukuba umsakazi waka-radio. Sengingaba ibonasi ke wakamabonakude. Ngiyabona. Kangangokuba ngathi sengisemabangeni aphakeme ko-grade 12 ngaze ngalunguza nje for ukucheck ukuthi kuhamba kanjani izifundo za ukusakaza lokhu. Kwasho khona ukuthi ke amathuba ayingavumi ngalesa sikhathi lesiyana sokuthi nje ungene noma kanjani ekuthenini ufunde lo nto oyifundayo. Yebo, NSFAS ayicabanga ngabe ikhona NSFAS. So ke umbuzo wami usekuthenini the time ukhula la ngicela ngaphendulekanga khona la. The time ukhula impilo yakhe ibinjani, benidlizamanela kaPondo, ibinjani impilo ukhula emandeni? Ufundile mhlambe ufunde once wagcina phi? Ufikile esikhungweni semfundo ephakeme noma wagcina ngakwazana ukufika? Ngingasho ukuthi ngiphuma emndenini ophuwa, okhule nje kanzima, upatanisa, uhlanganisa ukuthi impilo ibe ngcono. Ngikhule ngaphansi kwesandla sikagogo, abazali nje bahamba nje kusayile emhlabeni, ngisemncane kakhulu, so ngakhula ngaphansi kwesandla sikagogo. Nginesifiso sokuthi nami one day ngibe umuntu olifeza iphupho ngokweyalo zabazali ekubeni ngikutheni ngibe umsakazi. Ngafunda amabanga aphansi, ngadonsa ngale ndlela engidonse ngayo, ngaye amabanga aphakeme grade 12, singabala ukuthi grade 12, and then ebese kuba ke ngaya futhi nasema-college ukufunda nje lama-course lawa amancane angathini, ama-course nje awo 3 years nama-diploma nginawo. So kodwa akuzange kungisebenzele lokho because inhliziyo iyayingala kwa-acting. Yes, nakuyona-ke i-music-ke nayo ayizange ngisebenzele ngaleyo ndlela leyo, yize ngisayiphusha futhi ne-music. So ngigcine-ke ngikwazile ekuthenini-ke kufezeke lokhu ukuthi ngibe yi-actor. Angani uma ngisaphendula kahle umbuzo we-background yami ukuthi ngikhulele khona eMandeni, ngafunda ey'koleni zakhona eMandeni, isigodi isemacambini ngaphansi kwenkosi uMcambi. Bafuna nabo ukubona lapho abangeke bazokubebuka nje. Yebo. So ke ngiyakuzwa mfethu. Njengamanje pho singathi mhlawumbe in 5 years time, uzibona uphi? Eminyakeni ezayo emhlanu noma okanye iziphi ezinye noma zeyitori lapha kumabona kude othi ufisa ukungena kuzo? Othi nje mabe ngake bakunika ithuba uyongena lapha mhlawumbe okanye ku-generation impela zizimini. So mangathiwa mhlawumbe unikeza ithuba ubungathi mhlawumbe uyibona ukuphi in 5 years time to 10 years time? Iziphi ezinye zeyitori ongathi ufisa uku-actor kuzo nje? Yabona nje bengufisa u2 years nje kwi-generation for eminyakeni nje ezayo ukuthi nje ngike ngibe kulesi story lesi kusukela mhlawumbe ngangisemncane kakhulu kukhona i-generation ilokhu ithena nje ithena namhlanje sekhona. Ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe ingxenye nje ye-generation nje 2 years, then after 2 years ke sengobe sengibona ke nami ukuthi
ngingenza kanjani ekuthenini ngikhulise i-production yami. Ngifisa ukuyibona in 5 years to 10 years ngiyibona nami sengiwuproducer olingana nabanye oproducer o-Stand Glass o-Black Brain ngaphansi komandla eno ukuyibona abasigqugquzelayo indlela abenza ngayo namanye ama-production. Ngiyafisa nje ukuthi ngigcine ngikuleyo level leyo nginey'tori zami ephuma ngaphansi kwe-production yami ezobonakala ku-SABC 1 ku-e.tv koMzansi Magic kanjalo nako-Showmax. No mfethu siyakuzwa-ke babukeli njengoba nibona nani lapha ukuthi sivakashelwe insizwa ubongani lapha uzalo. But-ke bongani vele sesibheke emaphethelweni mfethu. Ngifisa ukwazi ukuthi njengoba sesibheke emaphethelweni nje alo uhlelo ikuphi mhlawumbe okungathi ababukeli balandeli bakho bathembisa khona abantu abaningi. Okungabathembisa khona ukuthi nje one abaqhubeke bangifollow emaphejini yami ngoba izinto ey'ningi ngiposta khona. Uma kukhona umcimbi engekuwona ngiyaphosta. 2 ku-TV ngisazoba khona kakhulu futhi hayi kancane. Yabo nje ngonyaka uzayo ngisazoba isicefe ngenye indlela. Because khona uhlelo olukhona cishe ngalikhohlwa i-training yawo umabonakude yokuthi uyisungule into yakho amafilimu olungaphansi kwa KZN film ngokunjalo nawo amathuba njalo. So eminyakeni ezayo ngizobe seningibona sengu-Van Damme wamamuvami yabo akoma SABC 1 ako-e.tv ngokunjalo. Ilokho engithembisa khona ababukeli ukuthi ningagive up, qhubekani ngifollowe ukuthi angisekho kuzalo, qhubekani ngifollowe. Nakhona ngisengabuyela njalo ngisengabuyela khona kuzalo. Ngisengabuyela. Okay. Cha hayi siyakuzwa mfethu. Siyakuzwa. Njoba nizwela-ke nani babukeli iyasho insizwa ithi isengabuyela kuzalo okwenu ukuthi niyifollowe emaphejini ayo on Facebook, Instagram but usazochaza. Kodwa-ke njengamanje ake sizwe insizwa la sesibheke emaphethini ngohlelo. Mfethu ake sibuze umbuzo-ke manje because vele uhlelo sisele. Ubani i-actor othi ukhule ukubukela kuyo? Ngebhathi nje cha awusiphe nje awu-3 noma awu-2 noma okanye-ke iyona leyo gospel singer because ngizwile ukuthi futhi nokuthi ngizwile ngiyazi ukuthi ubucula i-gospel bese ujwayele ukudibana nawe esontweni isikhathi esiningi. Yabona nje kuma-actors yabo uSibusiso Dlomo yenzi ngubani khona la impela sekuyisikhathi sokuthi ahlanye ngokwe-character yakhe. Ngangikhala ngiyimbizi ngithi kodwa Nkosi yami yabona le nto eyenziwa la angisayithandi. Wena umuntu lo engakhula ngabukela kuyena ngabothi cha uyayenza le nto. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyibone nami ngihamba njengoba ehamba. Bese kuba omunye-ke phela ilo wakithi-ke ku-generation bebimbiza ngoJack Mabaso uvusi Kunene. Omunye-ke lo cha bandla hayi usasimele isibongo sakithi kanti futhi uyayenza le nto lena. ethi mi-actor leya ayisizulu soqobo yes ishaya isilokishi ayisiwulo but mi-actor ishaya izulu soqobo. yes okay sebephela ya kwi-gospel-ke ngasho ukuthi-ke ibona-ke oSipho Makhabane nje indlela nje ngoba ngazi umlando wakhe indlela nje aqala ngayo iyangigqugquzela kakhulu ukuthi uma udlulisa umyalezo oqondile. So ibona abantu laba nje njengoba manje usekhule usekhule impela nje usenaselikhanda yabo ukuthi hayi usekhulile impela nje yena. So ngifisa ukuthi ngize ngifike kulelo zinga lelo lakhe nangakweminyaka futhi ngonjalo. Ungafisa ukuthini kumbukelo osemakhaya othi naye uyafisa ukuzalo ufisa nje umabona umntwana omncane lapha ePrimary obukela
noseqedile ohlele ekhaya akasebenzi ngathi ukuphendula lo mbuzo wakho lo ngijwayele ukuthi ngikhulume nabantu abafana nabafisayo ukuthi sifisa ukuthi senze kanjani ukuba ngine-page ku Facebook ebizwa ngokuthi i-Durban Actors Motivation. So ngiyayiposta ke izinto ezikanjalo ukuthi okay ukuphendula lo mbuzo wakho qala uyithande i-acting uma uthi uthanda i-acting uyithande ngoba uma uzoyenza nje ngenxa ukuthi ubona usibani baneyenza uzogive up uzophela endleleni. 2 kumele ungadidiswa abantu uma ngabe usukuyona usuqalile wayibona lo mgudu le acting ungadidiswa abantu ukuthi hayi ngoba kuzokwenza uhlangane nabantu uthi mhlawumbe banama degree bazile nje mhlawumbe lapho ku-acting ngoba nje bezochitha icala yabo bese bekhuluma izinto ezinegative yabo lonto le engagcina ikwenza nawe uthi hayi iyabhida ngempela into e-acting. Wena nje phokophela until uze ube right ku-acting. Ithuba liyafika bona wonke umuntu. Nakumina it's about 6 years ngiyi-extra lapha kuzalo kodwa ngagcina ngubongani ayithola i-character ilokho engakudlulisa nje ebantwini noma ebabukeli abangibukelayo njengamanje. Okay, njengoba ubu-act part ukuba ubongani abantu bebethanda ubizwe emcimbini eminingi. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka ngangibona ngiyakhumbula bengikulandela kakhulu lapha epage lapho ngiyakhumbula ngomunye unyaka ubeka ngazi umcimbi obeke uwe noma wawubiziwe wena emcimbini. So benginakho ukubona ukuthi upost ukuthi uzobe usemcimbini endaweni ethile noma namanje ngiyabona usawuhamba emcimbi akazi ungitshele but ngikulandela kakhulu lapha epage. So la engikhona the time usazwa kakhulu lapha kuzalo ibinjani welcome if ufike emphakathini wangakini ekhakeni eMandeni eindaweni la insuku enibizwe khona niwuzalo bebekuwelcome kanjani ubuwenza njani ukubalekela abantu besimame. Siyazi ukuthi umuntu abantu besimame ayiphonsa kulo ngabe ubuwenza njani ngabe ubuyithuka suna ubuwenza njani mfethu awuthathe ngibeke futhi. Okay ubanjani welcome and when ubu react kanjani ukubona noma nje hayi bekunegap ekhona yesu yabantu awuchazi sthabiso. Okay okokuqala nje indlela okwenzakala ngayo imphakathi nenginotisile bezihlukene izinto indlela bekwenzakala ngayo umphakathi engihlala kuwona eMandeni ubungisupport kakhulu ngalendlela ukuthi abanye besebenokungisaba yabo engazi sengumuntu ohlukile kodwa bebengisupporta bona kakhulukazi. Ngumuntu impela osondelayo kubona kakhulu ngiqhubeke ngenze ngalendlela bengenza ngayo ekuqaleni ukuyikhomitha ezintweni zonke abazenzayo. La eThekwini bandla ngifuna ukuqamba amanga ayish baze ngihlala kona ilabo nalabo bakhona abakholelwa entweni kube khona abathi vele yabo abantu abafana make kwakhona into oyenza phela angithi njengoba somphakathi siphila nabantu mhlambe make wathi nawe uyasikhomitha kulokho befuna wena ukukapitalize ukuthi nawe kanti wenza ukuthi yabo. So izona izinto ezenza ukuthi ugcine yabo usuhoxisa inyawo usungazi ukuthi umuntu ungathi manje uhlukile kwabanye kanti phela siyafana nanokuvela isithunzi sakho. Kwesinye isikhathi umphakathi mabunenkinga mhlawumbe ezithile ezithinta umphakathi wonke kuyadinga ukuthi nathi siphume khona sivela kuma TV sibonakala emphakathini kodwa manje ngenxa lezo zimo lezo ugcina usuthi no ngeke ngikwazi manje uthi mawufika lapha kuvele nje kuqanyiswa wena nawe phela umuntu umphakathi egcineni kwakho konke. So izona izinto ke ezenza ukuthi kube nzinyana emphakathini ngihlala kuona njengamanje lezo. Ukuphendula-ke kulokho abesifazane hayi ngenxa ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngifundisiwe esontweni ukuthi indoda noma insizwa ihlala njengensizwa kufanele uhambe bopho umgudu
fanele ulandele muphi umgodi nokusenjalo njengamanje akukho kushintshile ukuvela ku TV akushintshanga indlela yokukhulisa akulungile ayiqhubeke nje ukuthi usho ukuthi mfethu akaze kwenzeke nje wena kwaba khona umuntu osazana uyishaya ombona ayiletha ke hayi baningi impela baningi ku-social ku-Facebook nje kuma inbox kakhulukazi angina ngeni khona ngoba uyaba ignore ya ignora mhlawumbe uma kwenzekile sabonana face to face ngizama indlela ukuthi ngingamgwema kanjani ukuthi yabo kungaze kuyiwe kulezi zinto zokuthi thandana private yabo kanjalo kodwa khona iba khona indlela yokugwema isimo. Okay, kunomuntu njengamanje obukelayo usechazwe inkulumo yakho uyakwazi ukuthi uyabalekela abantu besimame bathi uthi njengamanje mekubuka u-left wakho akaniboni ucingo ngabe khona umuntu ohleketsana naye mhlambe khona umuntu osekuthandile njengamanje obukelayo okwamanje ngathini akabi khona officially yeah. Okay bethu no bethu ake sivele sesiyagoqa ke manje sesiyagoqa ngempela ke manje mfuyeni bethu ake ngibuze naye ke lembuzo ubani ikhasha yo ngoba ikhasha hey especially kulabantu abadumile othi nje siya nangake ngithandane nawe okanye noma bekuthiwa kadumile noma bekuthiwa usesontweni ngiyazi uzoyibuka le video ayozima kakhulu lo mbuzo ngoba maningi baningi bathanda baningi ngizosho njalo baningi abana mhlawumbe kuze kufike ko-100 baningi abantu abangama crush ami engibathandayo ngiyazi ukuthi nakhona nababukile abangibukayo njengamanje abangazi ukuthi ngicrush nabo njalo bachiyele mfethu hayi mhlawumbe ubani mhlamba usiphi abaningi kakhulu ukuthi lo sisamazi igama lakhe angimazi kodwa nje abithuba lakhe manje uthi mtshela kulama move aphesheya nje obani ngihambe lama move lawa kodwa nje usisi nje wakhona la eMzansi uma move aphesheya omunye angisho ukuthi uyena exactly kodwa omunye naye ubukeka nje enesimo sokuthandeka nanendlela nje yenza izinto ngayo yabo sifuna laba abala eThekwini abala eMzansi hayi baningi kakhulu ke la eMzansi that's why ngithi angizokwazi ukuthi ngibabale exactly ayasibaba ngaye no siphe nje ababili ke kubo laba abaningi sipha ababili noma bathathu cha mhlawumbe ngakusho noma ngasezokusho ukuthi bangama crush ami ngoba abanye bashadile vele so yeah engakusho ukuthi labo sisebenza nabo ya bashadile futhi vele ayikho into engayenza noma ngabe kuthiwa ngiyaba crush noma kuthiwa aba crush nothing I can do ngalokho so labo sisebenza nabo abango waiter ngiyabathanda bangama crush ami labo sebenza nabo khona kuzalo ngisebenza nabo ngiyabathanda bangama crush ami abanye sebayeka futhi ngokunjalo yes hey uyakubamba hayi ngibaba kulungile hayi ngicabanga ukuthi bayabazi nababukeli ukuthi ibaphi labo sisidabo uma kuya ngokuthi ngempela bayalibukela uzalo ey khona phela mosukhuluma ngozalo ey angifuni ukukhipha igama lamuntu kodwa ayi unamadaki nama ey angifuni ukudeqa amagula babukeli sibonge kakhulu ukuthi niyabukela siyacela ukuthi nongakacofa subscribe khona la kwaJabula uJule sisazojabula nawe sisazojabula nalelo artist lakho kanye iactor ofisa ukuthi uyibonise nayo la kwaJabula uJule mina umuzwa le muntu batuba isamba semali esingadalula sengiyaligoqa ke njengamanje uhlelo
Mfethu ngiyacela ukuthi ubatshele abantu abasubscribe kwaJabula Ujule, and okunye futhi ngiyacela ke njengoba njengoba sesigoqa ukuthi ubatshele ukuthi uba lapha inkundleni zokuxhumana kuze bazokulandela ukuze mabefuna abasafisa uku-actor mhlambe benza kanjani. Oh hayi babukeli, bengicela ukuthi ni-subscribe lolu hlelo lolu, kuningi osazokuthola. Engikushilo mina akuphelele, khona abanye basazofika be-add more kulokho esengikushilo. Khona futhi abafika before mina bashaya ba-add. So wena okwakho ukuthi nje ngaso sonke isikhathi uhleze ulibukela lolu hlelo lolu. Uma ungaka-subscribe, cofa usubscribe. Mina ke ngitholakala ey'nkundleni zokuxhumana, uFacebook ngikhona, ungathi sthabiso Kunene, uphinde futhi ungene egroupini i-Durban Actors Motivation, ngikhona khona futhi lapho. Na Instagram ungachecka uthi sthabiso_Kunene. Ku Twitter futhi nakhona @sthabiso Kunene. TikTok noma ngekho active ngaloo ndlela ngikhona nakhona, ungachecka uSthabiso Kunene. Ilokho nje engikudlulisayo kunina ababukeli, niqhubeke ningifollow. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, siyabonga kuwena mbukeli lapho ngasemakhaya. Sithi uNkulunkulu nje anigcine njalo, anenzele konke okuhle enikufisa ngempilo zenu. Impilo zenu ingagcine zimile kodwa zibe khona inqubekela phambili, kube khona inguquko empilweni zenu, inguquko ezintsha. So siyabonga. Sobona uningi lapha, so dibana comment section. Press nje i-notifications ukuthi every video esipostayo ikhona ukuthi report kuwena efonini yakho. Hayi, akukho. Asivalelise sesibonana ngokuzayo. Kanti ke njalo ngikhona lapha ku Facebook. Podcast with Muzi. Ufike ucofe u-like epage lami. Ku TikTok ngikhona lapha uJabula Ujule TV. Asidibane ngokuzayo.